sikubongele uNkulunkulu. Wena oyinkosi yomusa, wena inkosi yokuthula. Ulidwala lethu sakhele kuwe siphila kuwe. uNkulunkulu wenyama yonke, uNkulunkulu wendalo yonke. Usho njalo kuJeremiya wathi wasazi. Wamazi uJeremiya wasuyambusisa. Umhlaba nezwe namehla abantu nabazali bakhe babengakamphathi ngezandla, kodwa wafika eseyisibusiso ezandleni zabo. Ekseni uNkulunkulu wethu ongcwele, sikhona kule ndawo, sesikhona Baba. Abantwana bakho bomile, ibandla lakho lilambile. Siyacela ke uNkulunkulu wethu namandla ukuba wehlise noma ngabe kuthiwa uqhizu oluncane, kodwa uma luvela kuwena uNkulunkulu wethu ongcwele, wena uyenza imangaliso ngezinto ezimbalwa ney'nhlanzi ezimbalwa, wanelisa iy'nkulungwane. Abantu babheka ukuthi kanti ubani noNkulunkulu owenza izinto ey'ngekho zibe khona. Dwala lethu elimiyo njalo, nsika yethu, wena osihonayo usihonele nasodwendweni lokuqoba. Baba wethu ongcwele, size kuwe sithakathaka, asinawo amandla okuyimela, kodwa sithembe wena ukuthi wena wadala icebo ngempilo zethu namandla ukufezekisa. Icebo lakho lingevishwe, icebo lakho lingeqedwe. Wena uNkulunkulu ocebo lakhe elithi noma ligqitshwe emhlabathini amathambo esomile, kodwa icebo lakho liphile. Elithi izwi lakho kunendoda eyake yayogqitshwa yaphoswa emgodini, kanti kwagqitshwa umprofethi onamandla, ngoba icebo lakho liyaphila nasemathuneni. Kunabantu abavuswayo bevuswe ngecebo lakho. Na izimo sithi siyabaqeda, na izimo sithi siyabangcwaba, na izimo sithi siyabagqiba, kanti kunecebo lakho khona bese beyavuswa. uNkulunkulu wethu onamandla, siyabonga ekuseni. Khuluma ngezwi lakho, izwi lakho linamandla. Thina simamele kakuhle egameni likaYesu. Ibandla lashaya izandla kakhulu, sibonga. Nkosi yabheka kuwe, ngikunika ayiphathwe njalo, uyikhomba indlela
Jesu Kristu waseNazaretha. Ngicela ubhekele umoya egcwele. Bakhamhlophe. Bakhama. Egameni likaJesu Kristu. Ufike atmosphere kaNkulunkulu. Kwazi kamnandi ngiyathela emasangweni asekhaya. Amen. Ngiyathanda ukubingelela abazalwane. Ndoda kaNkulunkulu. Nomama wethu egameni likaJesu. Ngiyacela abazalwane okukhulu ukuthoba ningiphe izandla siphakame sime ngenyaweni okade kuhlanganiswa abazalwane kodwa once ke sishaya izandla kakhulu abazali bethu enkosini. Ngaphezu kwakho konke ngiyathanda abazalwane ukusho ukuthi uNkulunkulu engabelungisela abantu akabalungiseli isitsha phambi kwabo kodwa usilungisa phambi kwesitsha. Akabonga uNkulunkulu. uNkulunkulu engabefuna ukubusisa umuntu iqondo lesibusiso alibi phambi kwakhe kwesinye isikhathi. Kodwa futhi alibi kude yenzeka alipheke ngemva kwakho. Kwenzeke kube nentaba alipheke ngayo lentaba. Akabonga uNkulunkulu bazalwane. Sibusisekile siyiba ukuthi uNkulunkulu leli bandi liyathanda bazalwane. uNkulunkulu mangabe ekhomba esinabantu eletha abazali abaluluhlobo wayiseke sikwazi ukubonga uNkulunkulu. Bazalwane bethu siyabonga kakhulu. Ukho konke kuningi kakhulu bazalwane. Mina njengoba seshilo baba mina ngiyamhlupha kakhulu. Ngiyamhlupha bazalwane. And lento yenzeka nje bahlobo bami kusekhona ubaba uMpostoli ngathi isinqumo ngathi njoba ethi ngiyela bakasitho ngifuna ukukhuluma iqiniso uNkulunkulu nge-honest athi mina ngizothululela kuyena yonke into kanti uyazi uNkulunkulu ukhona ezothululela kuyena uthweleke kakhulu bazalwane. Kwesinye isikhathi benga-advise ibandla laseMother Church ukuthi ebengabe ethwele emabhrentshini nifike nimduduze. Akabonga uNkulunkulu. Ngabe besisindelwa yithina emabhrentshini kodwa la eMother Church ekade ngabaduduza. Ibonile amadoda kaNkulunkulu amanye ama-signs awakhombisa ukuthi athwele ijoka elisindayo ukuthi yiphi ibandla ngeke linotice. Ubaba umfundisi sina pastor wethu engakathathi ikhanda lakhe belingakabi mhlophe. Ngiyahlephuleka bazalwane. Amen. Belingakabi mhlophe. Kodwa ngenxa yokuthi leli joka leli bazalwane. Akabonga uNkulunkulu. Ngenza ukuthi mabe nikubona kuya kune-change. Esinkulu leke nginikeza yona. Mhlawumbe akazuyinake. Akabonga uNkulunkulu. Bathi uma ngabe ngisho manje omazi before nomazi manje. Engakuyinesa. Amadoda kaNkulunkulu kuyenzeka enye ishintshe inwele kanti inwele ayishintshiswe ukuthi ithwele umphongo kaNkulunkulu kuphela kodwa ithweswe neyinkinga engadingeki umphongo. Sezwana bahlobo bami. Siyathanda kakhulu ke bazalwane bethu. Asimthandi ngoba nisinikeze impulpiti. Akabonga uNkulunkulu. Angeke ngikusho lokho bazalwane. Asimthandi ngoba nisinikeze impulpiti. Impulpiti uma besinikezwe lona bayasikhulisa. Akabonga uNkulunkulu. Amen egameni likaJesu Kristu. Ngiyathanda ukubingelela ubaba wami ekhaya lami
naye omunye ngemhlupha abazalwane imingcwabo eminingi yasemfume ingcwatshwa ababusi akabonga uNkulunkulu. Siyabonga kakhulu baba, siyathanda kakhulu noma engekho phakathi kwethu. Ngiyathanda ke bazalwane ukubingelela kakhulu i-leadership yonke la phakathi eManda Church. Ngiyathokozisa iManda Church main branch. Amen. Praise the Lord. Amen. Yala main branch. Akabonga uNkulunkulu. Ngiyabingelela bonke ngezihlalo zabo kusukela befundisa noSunday school. Ngiyabonga ithuba baba ongiphela. Ngiyabingelela nokuthi angihambe ngendaba zanomsession baba ngaba noma umkhaso okuyena angisiza kakhulu. Ngiyayithi kuba kwami la eArk ngafangelwa umvangelo wami bazalwane. Ngake ngabashelela abantu ngafika la ebandleni ngaqoka insonto bazalwane. Amen bazalwane. Kanti nensonto nje uNkulunkulu wangisiza ngendlela kunezinto ezihambela siyisalela zona ngendlela. Athi umhlabeni ngeza kuJesu nangemaniki akabonga uNkulunkulu nezinto ezihambe ziyisala. Ngiyacela dadewethu bingelela ama-ushers onke abadlalelayo egameni likaJesu Kristu. Bingelela nosisi usithembile esazosiza egameni likaJesu encwadini kaGenesis chapter 8. Sizothola uverse 1 wakhona kuphela ebese phinde engicheckela abaseKorinte bokuqala isahluko 8 verse 3 wakhona ebese siya kuMatthew chapter 4 verse 4 wakhona kuphela egameni likaJesu Kristu. Amen. Siyabonga kakhulu kuNkulunkulu bazalwane ngemisebenzi. Ngiyathanda ukubonga kakhulu ibandla lakithi lala main branch bazalwane. Namakomiti akhona onke wayenisafuna amaBhayibheli. Kwesinye isikhathi siyasingathola ithuba lokubongana kanti ukubongana kweletha ukugqugquzeleka bazalwane. Amen. Amakomiti ala eManda Church na main branch siyabonga kakhulu onke akhona. Une-progress each and every time esiyibona uma besifika la bazalwane. Even kuyinkonzo ey'khona ezihlanganisayo siyabonga kakhulu impatho elisiphatha ngani impatho esamukela ngayo egameni likaJesu Kristu. Ngalawo mazwi ngiyathanda ukuqinisekisa ukuthi na uma ngabe ubona ngathi khona lapho mhlawumbe ogxileka khona wazi ukuthi umsebenzi wakho siyayibona bazalwane. Qhubekani nisebenze uNkulunkulu aniphe amandla okusebenza. Amen. Ngiyacela ke kafishane ngesikhathi sifunde laphana incwadi kaGenesis chapter 8 verse 1 bese siya kwaseKorinte chapter 8 verse 3 bese siya kuMatthew chapter 4 verse 4. uNkulunkulu wamkhumbula uNowa nazo zonke izilwane ezazilaye emkhunjini ezifuywayo nezasendle. Wayesethumela umoya wavumbuza phezu komhlaba amanzi aya ngokuya emodla. First Corinthians. Ngakho-ke makona nokudla okuhlatshelwe izithombe siyazi ukuthi asikho isithombe ezweni nokuthi akakho omunye uNkulunkulu munye kuphela. Akabonga uNkulunkulu. Cela siye chapter 4 verse 4. Kepha waphendula wathi kulotshiwe ukuthi akusikho sodwa umuntu ayakuphila ngaso. Yes. Kodwa ngamazwi onke aphuma emlonyeni kaNkulunkulu. Ngiyacela uphinde ungibuyele le yabaseKorinte bokuqala 1 Corinthians chapter 8 verse 3. Kepha uma umuntu ethanda uNkulunkulu yena uyaziwa. Ngicela uthandaze egameni uNkulunkulu wethu ingamandla nomoya oqotho. Khuluma ngalo Nkosi silalele Jesus name. Amen. Akabonga uNkulunkulu bazalwane. Ngiyacela ukuthi ngilethe isihloko esifishane sokuthi ngisebenzele kusona. Amen. Amen. Esithi izwi liyaphilisa. Izwi liyaphilisa. Lona lodwa nje lelodwa izwi kaNkulunkulu liyaphilisa. Kunento engiyinothisayo ukuthi
before ufike izwi lisa a voice. There is a word in the voice. Akwazi ukufika izwi ivoice ingazwakalanga. Angazi ngoba leya izwi. Ivoice ile eletha umsindo. Ubizwa ukuthi na ozwa umsindo bese elalela ama-lyrics aphakathi emsindweni. Ukuze ezo-understanda ukuthi na i-meaning yalo msindo ithini. Amen bazalwane. Baningi abantu abazwile umsindo wezwi kodwa bangafinyelela ekubambeni izwi. Praise the Lord. Even namhlanje nasikhona emabandleni baningi bazwile umsindo bayizwile intshumayelo but bahlulekile ukufinyelela ekubambeni izwi. Because izwi lifihleke phakathi kwi-voice. Kumele uthole lelo lithi phakathi. Yabo bakhuluma nje manje bonke abantu bayizwa nabangekho la ngaphakathi bayangizwa kodwa kubizwa ukuthi na ozwile uyayipay attention. Ukuthi God yipha kulokho engikuzwayo yini kumele ngiyithole ithini lento. Lithi uNkulunkulu ukhuluma ngendoda endala. Akabonga uNkulunkulu. Logama layo lithiwa uNowa. uNowa lithi uNkulunkulu wahamba kahle emhleni yakhe yokuphila phambi kwaNkulunkulu hayi phambi kwabantu. Uma lithi wahamba kahle phambi kwaNkulunkulu lisho ukuthi khona ubusuku khona imini. Kunabantu abahambayo kahle phambi komhlaba ngoba vele kuyakhanya bana choice. Kodwa uNowa limveza ukuthi wathembeka nasemlaleni wakhe wayesezwini kaNkulunkulu. Lithi iBhayibheli lami la uNkulunkulu umhlaba wafuna ukubhubhisa. Lithi wase ekhumbula ukuthi emhlabeni kunendoda endala kodwa ebambe izwi lakhe emkholwayo. uNkulunkulu kwesinye isikhathi bazalwane uyafuna ukudedela izinto zakhe kodwa ushoda ngabantu abazothembeka kuye. Kulula ukuthembeka kubantu because abantu bayakhohliseka kalula. Ngingasho ukuthi bakubalunga ngiyathanda baba wabo because ngenzela abantu kunjani kusemini. Kodwa lumani uthando lokusho. Uthando lwempela uthando oluvela ngethelo. Ungeke ukuthi ngiyathanda kodwa ayibonele ekwenzeni kwakhe ukuthi lo muntu lo unami lo. Lithi izwi likaNkulunkulu wayesekhuluma bazalwane. Waya uNowa. Elefika utshela uNowa singakhohlwa uNowa uNkulunkulu ebabekhuluma naye. uNowa waba umprofethi la yezwi likaNkulunkulu ongabantu abaqhamuke kwabanye abaprofethi. But uNowa ngokweprofethi ungowokuqala owakwazi ukuprofetha emhlabeni. Ebengabe iBhayibheli uzofunda ukunandastandeka. uNowa yena umuntu wokuqala owamemezela ngemessage ayinikezwa uNkulunkulu. Lowo muntu usho yena umprofethi wokuqala. Ngoba yena watshela umhlaba uNkulunkulu umhlaba uzokubhubhisa. Bakhona abaprofethi obizayo bashiyela ngabo badumile but lo akakuvezwa njengomprofethi kodwa uyena umprofethi owazala abaprofethi bonke. Akabonga uNkulunkulu. Lithi izwi likaNkulunkulu uyamtshela-ke uthi na Nowa umhlaba sawonakele
manje umhlaba ngifuna ukubhubhisa. Kodwa Noah umhlaba angikwazi ukuthi ngikususe kuwona. Kodwa futhi umhlaba ngiyafuna ukubhubhisa, kodwa wena ngifuna ukubhubhisa. Angithandi ukususa, kodwa anginayo indlela ukuthi ngikususe kuwona. Okay. Kodwa futhi wona umhlaba ngiyafuna ukubhubhisa. Kodwa wena Noah angikwazi futhi ukususa kuwona. Usathi-ke Noah into engicela ungenzela yona, ngicela utshele abantu ukuthi umhlaba uzobhubhisa. Kodwa ngizobhubhisa umhlaba, ikhona into encane engingayenzela abazolalela. Noma batshele abantu ukuthi na isikhathi sokutama sesiphelile. Abantu baphilile emini, baphile ebusuku, benza konke bekhona kuNkulunkulu. Kodwa manje ukutama sezobhubhisa, abantu abakhe umkhulu. Kodwa ngizomemezela into encane sakho namhlanje. uJesu ethi baba bagcine kulona izwe. Awayele kwazi basusa. Kodwa uNkulunkulu unayo provision. Esimeni sakho la ukhona ukuthi usurvive. Kodwa abantu abazosurvive, abantu abazolalela izwi. Asibona abantu abazozwa ivoice bese bengalibambi izwi. Akabonga uNkulunkulu. Usithi batshele. Nansi into eyingozi even nowadays esilimazayo wazalwane. Eyokuthi sibheka izimo kakhulu kunokubamba izwi kaNkulunkulu. Kanti izwi kaNkulunkulu lithi izwi iBhayibheli onezwi lakhe akenqotshwe. Bonke ababamba izwi bayakwazi ukuphila bevalele ebhodweni bafa amalangana. Ngoba ingekile umuntu akusikhona izinto zonke, kodwa ukubamba izwi. Izwi olibambile landisa ukukholwa. Yethu kaNkulunkulu uNoah, ngoba khona abantu bazalwane angazi ukuthi yini abantu abaphethe izinto kaNkulunkulu abahlonishwa. Abantu abaphethe izinto kaNkulunkulu beqiwa bekhona. Abantu abaphethe izinto zikaNkulunkulu akubukwa into kaNkulunkulu, kubukwa ukuthi na umi kanjani. Angiyazi le ukuthi na yadalwa yini. Angazi ukuthi ngabe idalwa yini, because even ngithina ebabandleni la sithi khona sisindisiwe khona, but le spirit sikhona. Esokuthi sibukane ngenyama, hayi ngokusebenza kaNkulunkulu. Lento ngeke ngayibona kwesinye isikhathi ike yenzeke. Ngiyathanda ukusisa ibandla abazalwane. Nizohlala nje phansi kakhulu umuntu ozosukuma ngiyozeqeda futhi. Ngiyathanda ukusisa ibandla. Lento nikuzwe ibona ukuthi na izinto zisigenja kangakanani. Ngento encane kuke kuphume ipost kuthiwa nani iphasika lasenakhe. Ebahlelile umfundisi abashumayeli. Kube khona okuza ukuthi ubani ozobe engosuku olukuthi. Okay, ake ngisho nje ibe kanje. Uyabona even now njengoba kwenziwe iposter khona mina. Khona ukubonile ukuthi na angikwazi ukumamela ukuthi ake kube level. Unomuntu othehleliwe kuthiwa uMC, unede ebona umuntu ukuthi kusukuma usithenga uzoba uMC, alima usithenga kaqanda bazalwane. Yini indaba abantu njalo into kaNkulunkulu iyedeleleke emehlweni abantu. Akithi manje abazalwane sikhuluma sibanda singaphakathi sisodwa. Kumele ukuthi sikhulume izinto ezizokwakha ibanda sisize nomunye nomunye. Into kaNkulunkulu ayihlali lapho kuba khona abantu abenta abantu. Kodwa ibonakala
Insizwa kaNkulunkulu, uNkulunkulu wayesethi Noah, ngoba uyalalela izwi lakho. Isikhathi ebekade ngifuna kwakhiwe ngaso umkhumbi. Ebese uyaphela umhlaba ngiyawukhubisa. Sangizo-extenda isikhathi. Ngifuna ukukhuluma nabantu namhlanje abaphila ey'meni. Noma yiluphi uhlobo. Wena uyagula wena futhi uyazi ukuthi isifo esikuphethe ngokokukhona kumele ngabe usakwazi nje ukufakaza ngaso. Kodwa i-problem yokuthi isifo asikho sikhulu kunezwi elingaphakathi kwakho. Abantu abazosurvive abantu okufanele into eyizwi kaNkulunkulu ngaphakathi kwabo. Kunesikhathi esisona umhlaba wabo uyaphithizela. Kunabantu bayafunga bayakhetha izwi kaNkulunkulu lizoba sekugcineni. Kodwa ngizoshintsha yodwa. Ngithi onezwi kaNkulunkulu obambe ukusho kaNkulunkulu. Abantu bangabeyaluza beyale nale yena ugcinwa yizwi. Nathi bengithandayo. Uma ngabe uNoah sebephakathi emkhunjini. Izimo namanzi engabe khula ephakama. Umkhumbi awushoni phansi. Kodwa umkhumbi uphakanyiswa amanzi. But namanzi ayi-problem kwabangalalelanga. Kunabantu abazophakanyiswa izinto ezoshaya abantu abafuna ukubamba izwi kaNkulunkulu. Bethi bekhala babulala kodwa kukhona abantu uNkulunkulu abaphakamisayo. Yini ndaba balalele izwi kaNkulunkulu. Akabonga uNkulunkulu. Akabonga uNkulunkulu. Akabonga uNkulunkulu. Bayakhala bathi Noah kunezinto ey'nqonqozayo. Abanye bazofikelwa zincingo silambile sinawo Christmas. Bayakhumbula ukuthi kuno-Anti. Kanti lo-Anti lo akanawo amandla. Kodwa uNkulunkulu umprovide ngento yokuthi njalo ngesikhathi sehora lokukhuleka. Njalo ngesikhathi sehora lezwi. Njalo ngeSunday yakhe. Njalo ekuseni kuyohlangana kuyokhuleka entabeni. Nami lo-Anti. Bese bezocela kuyena bey'tshela ukuthi unakho. Kanti lo-Anti wondiwo ukuthi usezwini likaNkulunkulu. Izwi likaNkulunkulu liwumkhumbi. Lithi izwi likaNkulunkulu bahlala emkhunjini. Nathi into engiyithandayo. Enye yabadingi abaningi. La uverse 1 uthi uNkulunkulu wakhumbula uNoah. uNkulunkulu wakhumbula uNoah. Bese kuba nembuzo ukuthi ngabe uNkulunkulu uyekhohlwa yini? uNkulunkulu akakhohlwa. uNkulunkulu akamkhohlwanga uNoah. Kodwa uNkulunkulu unesikhathi la esebenza khona ehlala aba ngumoya. Bese kuba nesikhathi la ethe umoya ebesenza imisebenzi enyameni. Ngesikhathi uNoah esesemkhunjini lithi iBhayibheli uNkulunkulu wathatha
uNkulunkulu wamkhumbula uNoah. Hawu uNkulunkulu ngabe semkhumbula uNoah asizwa ekhuluma kodwa sibona ekuye uNkulunkulu elocate umkhumbi kaNoah. uNkulunkulu uzokubeka phezu kwezimo lapho ngeke understand uhleli kanjani khona. Akubeke lapho ngeke ube khona nebalance forces zenyawo zakho ukuthi ufeel ukuthi ayikhali strong. Uyakubuzwe uweak ungenawo amandla kodwa uqale ukuthi ngimi kanjani. Kanti uhlele ukhunjilwe isandla sikaNkulunkulu. Esandla sikaNkulunkulu ahlali ngamandla ethu. Kodwa sihlala ngenxa yokuthi isandla sakhe singamandla kithi. Akabonga uNkulunkulu. uNoah wahlala isandla sikaNkulunkulu umkhumbi bazalwane. Now, umkhumbi. Ebengake sindayo kade ake ngiyigcizelele lento le. Ungathi bengakuhlele manje ubona kufika masa. Ngithanda abazalwane ngizosiza ibali. Ungathi uma befika isikhathi sikaZamcolo. Wena uphume emkhunjini. Kanti asisona isikhathi sokuphuma. Ungalenzi iphutha futhi lokuhlala emkhunjini bese u-owna umkhumbi nokhiye womkhumbi ube kuwena. Ngesizathu sokuthi ukhiye kuwena kungenzeka ubone izinto unesidingo. Lithi uNkulunkulu uNoah wayewezwa amaphimbo. Abanye kwangamaphimbo ayewazi efisa ubasiza. Kodwa ngenxa yokuthi ukhiye umkhumbi awuleli noma lephi. Umkhumbi awuleli noma lephi. Umkhumbi abasarana umkhumbi awuleli noma lephi. Ibandla mele understand ama seasons. kaZamcolo. Amen. Emema musu understand ama seasons kaZamcolo. Kunezinto ongeke ufuna ukumelana nazo ulwe nazo. Kodwa ozobheka isihlalo ukuthi uNkulunkulu umbekele kusiphi isihlalo ebese uhlala phansi. Athi manje abajona mhlali impumiso phezu kwalamehlo. Bafethu kuyahlaleka endeni kuyaphileka kuyasurvive ngoZamcolo. Kodwa abantu abasurvive abantu abazolalela ukushoka kaNkulunkulu. Abantu abazobamba ukushoka kaNkulunkulu. Abantu abazoda izwi kaNkulunkulu. Abantu abazokholwa izwi kaNkulunkulu. Abantu abazothembeka ezwini likaNkulunkulu. Praise God. Uthatha ukucheckela se Corinthians 8:3. Jesus. Sese afana kasabana. Corinthians 8:3. Jesus. Kepha uma umuntu ethanda uNkulunkulu yena uyaziwa nguye. Sikhathele ziyekele mabandla. Sikhathele ziyekele mabandla. Bantu asiyekeni ukukhonza ibandla. Sikhonze uNkulunkulu. Because uNkulunkulu uyabazi bathembeka kuye. uNkulunkulu uyabazi. uNkulunkulu bekwenza isimanga
banikela abantu banikele uJesu wami phambili nikela abantu andizonikela nokuba ingozi omfelo bafethu ake sizamele ukunakekelana labantu laba engazi ukuba bakuyilevel engasiphakamisi njenge-akhe ngoba uNkulunkulu bayodlula nezinto zethu zikho akakabibikho umuntu ongcono kunomunye kuwena omzalwane asazi khona ngempela iliyashinda ukuthi asazi ukuthi la sikhona sifike kanjani la sikhona njengoba sifike kanjani ekuthenini kuze kube nomuntu othi lo usenyongweni lwakhe uNkulunkulu uyabazi ukube kuya nami mina bahlobo bami ma bengizoyiqeda lento yamagurusi or special friend to friend because igcina ngingakuvezi ukho kunabantu abaningi abayifile belahlekile bengenalo uthando ngoba uma esondela komunye umuntu ukuthi le complexion yami ayihambelani nawe kanti lento lena ilimaza abantu abaningi bekhona ngaphakathi kunomuntu ngathi usufanisa ngawo sengiyazi ukushaya kunomuntu ozothola ukuthi na ngendlela abona iboard nayo we-worship team uma kukhona usitheni afise ukusondela ema ngabe sondela kusitheni bethi bonisa igcwele bayodla inyama kamhlanje sekudestroyilwa kunemazi lo muntu ubone umenza imetho yakhe yena usithe wabuka engafanele ukusondela ibanda kaNkulunkulu lilimazele ibanda kaNkulunkulu bazalwane ukuthi le nto lena yenzile siyahlupha ngoba iyahlupha sifihla izinto siveze izinto engesizo ebandleni kunabantu abophayo even now bayopha omunye ulinyazwe omunye nabo akakwazi ukubhoboka ngoba uzovele ngathi akaphoma omunye suka yobikela umfundisi kanti uyotshala ufuzo lwey'nwele ezimhlophe kububo asiwuminimazi umsebenzi ongenasidingo esiwudingi vele abaholi uNkulunkulu uyamazi amthanda Matthew 4 verse 4 kepha waphendula wathi kulotshiwe ukuthi akusikwa sodwa umuntu ayaphila ngaso kodwa ngamazwi aphuma emlonyeni kaNkulunkulu njengamanje siku-festive season abantu bonke ba-full loaded abanye bayafisa kodwa akuzokwenzeka kunento eyodwa engifisa ukuyigcizelela kuwena esebewadlile amasaladi bonke badla u-ice cream kuhlanganisa 7 colors kungokwesikhashana umuntu osophila kwi-level yoku-understand izinto zikaNkulunkulu bathi abantu bebhizi ngoDisemba yena vele anyukele entabeni abantu bonke bethi babhizi wena uvele ungene kwi-fasting ingakaqali yamhlaka 5 January because bonke abantu kulula ukwi-fasting kaJanuwari ngoba vele amakhabisha asuke sebalindele abanye abanukela asinayo ngaleso sizathu asiye ngokufunisisa uNkulunkulu uthi phansi sisahlukaniseka